Ungalongibemela abantu mina lengabazi. Ungabe ungiphaphela futhi endlini. Bokugcina la khaya. Manje vele good luck. Ngathi vele ngishadwa nguwe. Ngathi Iyobanjwa ngileshone nayo. Oh, ngithi ngiyatendlulela nje ngiva uyathumisa, umthumisa ekuseni umuntu omdala. Kuyini olenhle lolo yendawo mntwanami? Kani ngile phela ngakuvakashela esontweni. Ngathi nangifike esontweni ngakuva ukubelela. Eh, mayibe ungathokoda nje nawe sokuvakasha nje uvakashele esontweni. Ngabe kodwa kuyentiwa yini loko lokuthi lokuthi angikwente nceku ngekwati kwakhona ngekudzala bakho? Mntanami, kuvakashela lisonto akusiso sono. Lokusono kwenta lokubi. Ukuvakashela lisonto ukuthi wena uyahamba uhambisa livangeli lenkosi. Kahle kahle nceku wena boye esontweni ngekwekuthi uyofuna umplota bese soyamvakashisa esontweni lakho ngetindlela tekumntjontja umkhandla tithandazele etintsabeni. Hayi nani akusiko nje ngikucabanga. Yini ungawushongo lokho ukukhuluma embi kwelibandla-ke? Kungukuthi- Noma phela sengiva nendzaba yekwekuthi wangiva nasesontweni ngicula kamnandzi, sho ukuthi wena wafike wathatheka nakuloko. Akusiko nje ukucabanga. Kukanjani baba? Kungukuthi kukhona into lengibonako la kuwe. Lukhona leligcobo lengingakujabulela ukuthi ulendlulise nakuwo wonke nangamunye nangamunye longumzalwane. Khona longabashintsha wena. Cha-ke baba. Baze bagucuke bangene enkonzweni. Cha-ke ke babe, njengoba wena uya usho ukuthi uthola umthombo le la ngingakhona ngakhona, kungaba ngcono ukuthi uthathe timvu takho nebantfwa bakho ude nabo ekhaya ukuze batobona loko lowakubona nawe. Hhayi ukuthi mina ungisuse ekhaya kithi ngihambe ngiye ebantwaneni bakho. Ngiva ngazuthi ispirit senu sitangengama singithelele lokubi lengingakufuni. Ngilungile lapho ngikhona khona babe, ngiyacolisa angeke ngikhone ukuyilandzela indzaba yakho loyitekako. Hayi nani akusiko. Ngiyabonga, baba. Ah, uhambe kahle mntwanami. Uhambe kahle ncike Nkosi. Eh. Awona kunabantu labaphiwe emhlabeni. uNkulunkulu uyadlalela kulabanye abantu. Uyabasebenzisa. Nabe khona umuntu osukako nje ekuseni ekuseni athi entsabeni. Atothandaza, amdumise. Ah, noma sengiqhubeke neyami indlela. Awu, yebo Qinisa. Umane ungiside mnapho. Awu, Nhlanhla sowufikile ngiyafa sisi. Sibonge sisi. Umane ungiside esibhedlela. Angathi. Kwenzekeni? Angathi nayi-drink lana angathi sekwenzekani. Kune drink nje lesibiza sodwa. Yebo, sekwangibani sona ngibaba. Wase anti bo. Kwenzekeni? Amanda ubuyaphi? Ngisele esibhedlela ngempela. Sekwenzekeni? Kuthiwa ngisele esibhedlela ngiyafa. Kwenzekeni? Anti. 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 Ngiyawela. Anti. Kwenzekeni? Bidani up please. Yini kangaka? Uzeni? Ngiyapha, ngingathe nayi-drink nje lowo. Anti wena. Baba. Ungabulalani nina mfana mani ngiyakhulana nebulalana ngizoba ngabulalana mani ngisho nami. Nina bafana yini inkinga yenu? Awu, awu, Ngimekusana esibhedlela nina bafana mani. Ngimekusana esibhedlela. Iyobanjwa ngileshone nayo. Awu ngicela baba mfuna. Kwentekani? Awu ngiyafa. Yini? Ngiyafa ngijutshwa sisu nje kamatima. Udleni? Ngathi i-drink bengiyikhansela namfundisi awu angiyazi noma sebewangibani hayi ngisebendlala ngathi kwakunalutho lapha ekhaya. Mama ungibeke itandla nje yafa mfundisi. Sekuvuka namahlaba ngisathi sifanele ngibabheke. La emuva ngiyafa nkosi yami awuyelele. Oh. Awuyelele. Nkosi nakumfana wakho mina mandla onke. Ngiyamsondzeta Somandla Thongcwele nginqobe emaphoyiseni abakuye Somandla. Egameni likaJesu Kristu sinasethembele. Ngegama lakho mina mandla onke siyawanqoba emahlaba nanyalo nasi. Nasi isikhathi sakho ngithi Nkosi ngiyawanqoba la mahlaba lamphethe. Unqobe sonke lesisu esimphethe egameni likaJesu Kristu seNazaretha. Sinxusa wena mnini mandla onke, sinxusa wena Jehova. Sinxusa wena Baba wethu ongcwele. Uphethwe mahlaba. Nkosi yamakhosi. Haleluya Nkosi. Sinxusa wena Jehova, sinxusa wena Liva lethu. Sinxusa wena Jehova Kristu seNazaretha. Nawe uyakhula mnini mandla onke. Hara masakame yethu. Thisa mahlaba lazo. Nkosi ugcwalise phakathi. Ungcwele Liva lethu kodwa phakathi. Amen. Ngiyabonga baba mfundisi. Konde kanjani? Ngiva ngathi useselincanywana lokhu sokubeka etandla. Manje bokuyini kangaka? Angathi bekubuhlungu ngesisu ngihlatshwa nangemahlaba. Ungasathi nje kusefanele ngithathe ini ngiyibhekisephi. Ih, uyile nesibhedlela. Ngiyile bathi nje basheshe bangijovile bathi angijike ngibuyele ekhaya. Angibati ke laba mntwana sisebabheke phi nyana. Ah, la maphilisi akho. Amaphilisi asesikhwameni. Sikuye isikhwama. Ngathi uyachucha nechucha. Ngiyachucha mfundisi. Uzama nokwembatha phela manje. Zama ngosikhathi wembatha. Ih, Ngcono sekufuthumele. oh, hayi asemntazama ukubona bo labo sesibale esontweni. Ngiyabonga mfundisi. Bo Rose bani bathi yethu. Eh, asendobabona manje. Ngisali kahle manje. Ngiyabonga mfundisi. Umchamo. Hayi, hayi, hayi. Hey, mfundisi. Wahle baba usichamele isonto lethu makonde jani manje sonta jani ke. Ngathi isonto wena. Lisonto lendle enkosi leso sikafata ungadlali phela ngathi mfundisi. Kanti unani wena? Yini Mkhulu phela naye. Yalathi isonto wena. Isontweni la sithandazela khona thina la. Ucabanga sonta kahle nje uthunzi uthunzi khomba ukhomba nje. Lothi nihambele ningale wade emasonto ningakhe emasontweni nisihambele emaklasi abantwana. No so nathi sithandaza khona sithandaza khona la. Leli sithandazela klasi khona inkosi. leli. Asanihambe nokwakha yenu emasonto. Awuphathelani la kwehlula wena lakho. Kusho bani la ngehlule? Anze obhizi wena Lothi la ufafata yonke le naphuma ndzaba. nini akusho ukuthi mina ngehluleka. Nehluleka nini ekuhlala nami. No, unendlela owenta ngayo mfundisi. Uyakwati kwenta komuntu wena. Nendlela owenta ngayo. Lalela, uva lo mcombothi uyabila la swini. Eh lalela ngindoda ngingangithathi nje ngiso. Ngingangithathi kaso ukuthi ngivuma umqombothi. Uyindvodza wena. Ikhona indvodza lengenamfati. Akulendzaba kufuni wena lokho. Usicaphata wena. Indvodza ngemfati, ngemuti, hayi ngemcombothi. Ngumconto lobhadlile indoda. Ah. Hayi le ndlela yonta ngayo. Hlula kumithena ekhaya lakho. Kusho ukuthi Awutihloniphe mfundisi. Mnyelo hamba uyaqama konke la emgwaqweni lana ke umfundisi. lalela-ke lapha bengicithana ke abantu bayangihlupha. La kulesonto. Akusilo lisonto leli klasi. Ngawukhalela klasi wena. Ngapenda wakhuluma. No, awenti kahle mfundisi, awenti kahle. Phuma kimi. Awenti kahle mfundisi. Ngicela Uhlonipha. Okay. Ngiyakuhlonipha ke khuluma ukuthi ufunani. No wena mfundisi kahle kahle mina ngifuna ukukhuluma nawe kahle manje kwase kumuso uyamosha nje. Khuluma phela, yi. Cha mfundisi mina kahle kahle la mfundisi nginawe. Manje wena awuboni. Unami. Eh mina ngifuna sivuselela sona sibuyele sontweni. Unami. Funa sibuyele sontweni mina leku. Khuluma ke. Kahle kahle. Nginkinga nje kunabafati yabantu nabafati bakhulumela futhi kuleso. Banani bafati ke? Bakhulumela futhi. Bakhuluma ini ke lokho? Sebakuveta kabi wena. Mina ngiyakubona ukuthi unayo ingqondo mina ngifuna ungiside mina. Njengoba ngikhulumile nawe ukuthi nase sivulele la sona. Njengoba phela ngide phela umfana nje ukusho nje. Ukuthi lasho lapha mhlawumbe. Anti ngakutshela mina ukuthi enda njani. Anti ngakutshela ukuthi enda njani. Hey mani ngathi Yini unengqondo into elikhulu. lo yenda? Ngathi unengqondo elikhulu yamani. Wehluleka nakuthenga sinko umixele la shop. Noma shukela ke. Iyobanjwa ngileshone nayo. Uyathi umfati usinga ngokwenza. Waqhamuka na 20 cent ujabule uyafa. Sho nje. Ya man yathi ta ufuna umuntu ende plan. Ukahle nje yena uhlala ekhaya kuwo. Ngike ngiphathele ushukela nemshitshana. Yekela ke lokulala ke. Utawudla ushonile. Soloniphe ukuthi umfundisi tsunami, umfundisi tsunami, umfundisi tsunami uyagwadla uyaphinga wonta yonke into. Lalela utawudla ushonile. Kunjalo baba. Banga abantu besifazane la ngaphandle. Banga Awu baningi. labatelwe lamhlaka bangaki? Cumbi kabi lapha eNazareni cumbi. Bangaki bafana? Hayi bafana bancane. La abanye ngisithe batawulokhu uzwe ngibani? Losho ukuthi wena asibuthise nje ngendlela lesikhona ngayo. Asohlakaniphe. No ngiyakuva mfundisi. Manje ke kutafuna vele inhlitiyo yakhe ingathi likhulu yamake lo yamana ngathi uthi ngayithambisa. uNkulunkulu akazange akunike nakuloku la ngephasi wakunikela ukuthi wena utaconcentrate emntwini munye. Yebo. Lumeka kusenesikhathi. Futhi nayo indoda afuna kusala kubonakala la ngemuva. Sala kahle. Naso ungihambele emhlabeni kuthiwe Sengikutsheliwe. ufuna labana abantwana naye. Indvodza indvodza ngetento tayo. No ngiyakuva mfundisi wami Ungaba ngiyabonga. indvodza mfati. Ngiyabonga mfundisi wami hawu. Ngibonga kakhulu mfundisi. Lungile. Hey, sanibona bonkosi. Ninjani? Siyaphila nathi. Siyaxolisa ukulinzisa nkosi yami ukuthi ekushayele isikhathi. Sibakamkhonda thina. Sikhona kule ndzawo. Kule project lesicalile la. Lapho khona silima lokuluhlata tibhidvo. Manje abantu lesibafunako sifuna abantu mos labangathi umncane wena mfana. Kufuneka abantu labatawukhona kusebenza esikolweni. Ungangana sofuna umsebenzi. Letinga kube kutitona letimali letitete kubhadala lesikolweni. Uyamati? Nemphathi umcoshi. Lo. Awumbona. Fihle ngemakepisi. Buke kahle. Lo. Lempimbi lenkulu. Mngani walo Anzwa. Uma sulunga kangaka. Ngithini ligama ba? Oh, Ntokozo ngokwasifunza baba. No, umsebenzi ukhona nele bekumele. Mina lengakusho ukuthi tawudepend emandleni enu nasekutimiseleni kwenu. Ngale kwalokho umsebenzi ukhona. Yebo, La unehlisa ke sihambe ke Ngibonga wena. Setayikhuluma. siye khona lapha emasimini siyobuka lo msebenzi. Ngokuthi ngabe kutawusebenza kanjani. Kwanamhlanje ngiyacela ukuthi nibone sisi lapha. Utanibhalisa emagama enu. Kusasa ekuseni ke nivuke ningilabalungele kusitosebenza. Itaba ngewani lo msebenzi? Umsebenzi wekunisela titfombo wekunaka ingadze. Igadze kakhulu kade. Siyalima. Asihlebi siyalima. Abo lokuya ngasethunjini. Ngicabanga ukuthi lana sito ofarisha umsebenzi asiketi ephathini. Lokuya ngasethunjini na uthi emsebenzini uyakubonela. Kuyacaca. Akuyevakala mfethu. Yebo kumele. Ufike phansi kwente njani? He, nasahluphekile uba ingilozi. Mayivele cha walunga. Okay, ngicabanga ukuthi asibonane ekuseni bonkosi. Umsebenzi mningi. Iyobanjwa ngileshone nayo. Ngiyaphila sengibabhalisile la. Ngobani? Laba bebafese ufuna umsebenzi ngaphandle. La. Angikakubideli lokho mina. Sekwentekeni? Umsonto ngiwucedzile ngekhathi. Hey, Aman, ngizomehlweni. Are you sleeping with my husband? Noma kude. Nesibindi sekumbita ngeligama. Ewu. Akusasini mphathi wakho. Cha. Sam. Ungicabangelelani lokho? Ite ngombo 7 buku. Ntsamba. Bengisendlini. Wenda. Bengisendlini ngiphela. Ngikhumbula kahle nginishiyela emsebenzini. Kwathiwa kumele niyobala store. Nga-7 busesendlini. Yes, siyile sawubala store ngiphathi. No-2. Base kwenta njani? Ngase sengindlini. Wahamba ngani kuya lendlini? Cha besiphela vele emakhombisi ngaphelile vele wahamba ungibeka ngiphansi. Wase ukubeka ushayela wena. Cha, angikwati ukushayela. Awungibuye amehlweni. Angiguli mina. Ungangitsheli ukuthi ngiyagula nje ngiyasangana le kukhuluma. Are you sleeping with my husband? No. Ungangiphakamiseli emehlo mina. Ufunani emotweni endivutheni? Njengoba ngichaza uhambo wangibeka ekhaya. Ukubeka ngeke ukuthi wena uba driver seat. Bengekho. Bengekho ngakhona. Ndakuhlaba ngemphama mina. Uyeva? Ngane ngikhulumisa lidi. Ungangiphakamiseli futhi emehlo mina ngikhuluma nawe. Kona sokuthatha kuloku umbita ngaduma kude. Sombita ngeligama wena uyini Cha wena naye? bengiphosisakele la ebeyincane. Angisokutayele vele loku umbita ngaduma kude. Angithi? Hayi sisi. I'm watching you. Uyeva? Uyangiva na? Utakuthola lokhu nawe. Oke ngiphindze nje ngikubone. Nami emnyango okungenwa ngale office. Kwendeke. What? Ni right? Nami phepha lakho libalulekile. Oh, okay. You okay? No. What? Siphinde ukuthi usibonile into. Khathi umfundisi akushayela usibonile Siphinde. Oh. Hey, Bianca. Hey, waphishaneka kangaka ngentima kwente njani? Hayi man. Makwakho phela tinkuni la. Mani, wasewumo lo msebenzi lona wekwentiwa ngithi mina. Hawu, awakudeke lokhu. Bomba phasi Bianca man hawu. Yabo igama lithi nje Bianca yathi nje ngeva nje ngithi qoso lenhlite. Yathi yini ngimi? Kuthi nje mina ngiyiva ngathi suselwa nje kuleli gama lelithi Beyonce manje Beyonce ngumlomo nje kanti nawe Hayi. vele yabo uziphashapasha wena yabona wena Bianca. Okay. Lalela Bianca. Okay. Sesithe kakhulu lesikhathi solo ngifika la ngekhathi nje ngifika uyabo. Yini? Inkinga ngithi but namhlanje ngijabulile ukuthi ngitfolile lithuba lekuthi ngikhone nokuphefumula uyabo. Utshele kabanzi ukuthi ngithanda. Manje utamthini ke Rose? Makwakho. Rose, khohlwa ngaloyo. Yabona lo loyo sitamfihlela ngato tonke endlini. Hawu, bathi Rose, Rose. Hayi, Spy lezwanyalo nje yalo uyathola le. Nangilahla ngowe ukuthi nangavunywa ngowe imphendvulo ukuthi ngitayitfola kubani. Angulahli imakwakho makwakho uyamati wena ngicansi ukhuleke embi kwakho uyamati mina hleli naye malanga kephana ye ngiyabonga ngayo. Ngiyakuthembisa Bianca noma kanjani ngeke aze abone. Sitamfihlela lo mfundo. Nakathola ke makwakho sekenza mina ngithini. Angeke mina ngitakhona ngathi tonke indlela tekuthi ngigcine ngivele angakunje esandleni. Ngiyacela manje bengicatha lapho Bianca. Kunye nje kulo ngicela khona. Ngeke athola mina. Ngeke ngiyakuthembisa. Hawu. Yabo Bianca. ngcono Bianca. Wena umuntu onke malanga funa akhulu. Hey, fasalbhama, fasalbhama, fasalbhama. Uthini lokho ukuthi ufasalbhama? Ngikhohliwe ngibhama. Angitshele ke. Usebenze njani namuhla? Kahle kakhulu. Sebenze njani? Sebenze kahle. Anhla ngibale isitori. Awungitshele. Yini le nikhuluma ngasekhaya?